Nina bendlove namandla nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu siyakhuleka. Nazi indaba okwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Isilo Kweyokuvikelwa kwabesifazane nezingane owasemsinga uqhuquzela imidlalo yesintu kanti le-IFF lihlelela umgubho. Sanemukelene nebeselo kwindaba zethu ze-1KZNTV. Ukwanda kwehlava sokuhlunyezwa kwabesifazane nezingane kanye nangokobulili nokwenza isibalo samacala ahambisana nalokhu sanyuka sayesafinyelela ngaphezulu ka-17,000 kwizibalo kezekoti yesibili nje vo sekuholele ekutheni kubanjwe imashi okuhloswe ngayo ukukhuza lehlava. Isilo samabandla Umisuzulu kazolithini besingxenya lemashi ibikade kesuka esikhungweni semfundo ephakeme imango osuthu iphikelele ezinkundleni zemidlalo iKingzelo ithini emlaze eThekwini sikhuthaza amadoda ukuba ngayiqhalanisi nemikhankaso okuhloswe ngayo ukuqhamuka namasu okulwa nalehlava. Kubanjwe imashi enokuthula elokishini umlaze eThekwini ngenhloso yokukhuza isihlava sokuhlukumeza ngokobulili kanye nokubulawa kwabesifazane nezingane. Isilo sikhuluma ngemumva kwale mashi sizwakalise ukukhathazeka ngokuthunazeka kwesizwe ngenxa yalezi zenzo ezinobulwane. Siphindeke saveza ukuthi isilo esebuza sasikhala ngakho lokho. Ngiyacela sizwe sami sengiyacela ke manje ngoba ingoyama ebuzile ihamba ilikhuluma leli hlazo ukuthi umuntu wesifazane kathintwa ingane ukuze kuhloniphe njengomuntu omdala kumele uyihloniphe wena kuqala ube ubaba kuyo ukuze ibe ingane kuwena. Lokho siyacela ngokosiko lwethu singamaZulu kuyimpoqo nje kuyimpoqo lokho kuyaphoqa inhlonipho nje ukuthi ikhaya libe ikhaya noma isizwe sime sibe isizwe meni inhlonipho ihambe phambili. Ngempela sisizwe asike isidingo sayo yonke lento ngoba lapha ngoba sihlangene nje sizokhuza umhlolo sobabaza sokhuzana ukuthi mawukuthi uyakwenza kuyeke mawukuthi uyakwenza lokho esihlangene ngakho lapha namhlanje ngoNkulunkulu kuyeke nangedlozi. Manje besisazohlala phansi siyindlunkulu namakhosi futhi asendlunkulu ke sibuza ukuthi ikuphi inkinga. Amalungu omphakathi abephume ngobuningi ikakhulukazi abesilisa kanti umphakathi obungeyona engxenye yemashi ubucula nawo unanela umyalezo obubhale kwizingqwembe eminye ikhuthaza ukubika izenzo zokuhlukumeza ukuvikelwa kwabesimame nezingane ukukhuluma kabanzi ngokuhlukunyezwa kwabesilisa nokunyeke okuningi. Egameni likaNdunankulu kaZulu inkosi uMzamo Buthelezi uvezeke ukuthi umntwana wakaphinda ngene uyehluleka ukuqonda izizathu sokubeka owesifazane isandla. And as a doting grandfather, I find it difficult to imagine how any man could raise a hand to a woman. The great tragedy of gender-based violence and femicide is that perpetrators are most commonly the very people who should protect and value the women they hurt. What kind of society do we live in that wife beating is considered acceptable in any other circumstance? In fact, it is often not even considered as abuse, but it's termed as just punishment for some transgression or even necessary discipline. In truth, Your Majesty, this is a barbaric practice. It is a criminal act of violence, abuse, and should never be tolerated. Le mashi izanje kuzokhumbuleka ukuthi inyanga kaNtulikazi yahlonzwa njengeyabesilisa. Ungqongqoshe womnyango wabesifazane, yintsha kanye nabakhubazekile kuleli uthi ke izinduna kanye namakhosi mabangasonge izandla kepha nabo babambe iqhaza. Kubhlunguke abawu67 badlwengulwe esikoleni kuma premises. Sesiyilwane sekudlwengulwe ezikoleni thumela ingane yakho uthi ayofunda ibuye isidlwenguliwe. Obani laba badlwengulayo? Abantu besilisa kakhulu abantu besilisa abadlwengulayo. Nidlwengulelani? Kwenze njani?
nibashayelana abantu besifazane nibabulalelani. Enokubhlungu kakhulu oyedwa kwabane 1 in 4 is hurt or killed by the partner. Lo muntu omthembile ocabanga ukuthi uyena ozokuvikela, uyena okushayayo, uyena okubulalayo. Kunxuswe ukuba kuqedwe inyanga ezikhungo ezibizwa ngokuthuthuzela kwazise ziqhuquzela okuhlukumeza kwakhuzwa amaphoyisa asaqwasa abesilisa abazovula amacala kwanxuswa ke ukuba kube nezinsiza zokulekelela abahlukumezekile kwaphindeke kwagxekwa nokukhulelwa kweingane ezisencane abebeyingxanya lolu hlelo baphawule kanje. Ngikufundile ukuthi kakhulukazi umuntu wesifazane uyahlonishwa, indoda kumele ibe indoda ngokuhlonipha kubo bonke abantu besifazane, angashawa umuntu wesifazane, aphathwe kahle, anakekelwe, anikeze uthando nabo abantu besifazane babanakekele abesilisa ngoba ingqabano nokushana phakathi kolobulili obubili kudalwa kakhulukazi kudalwa uthando. So uthando kumele lugcine lujabulile luluhle yonke ngaso sonke isikhathi ukuze kungabi khona ozothuka esehlukumezeka ngokobulili. Nathi abantu besifazane bangasihlukumezi ukuthi masemakhaya uma singasebenzi basithethise sigcine uma kuwukuthi yena uhola kangcono kunami ngiyindoda agcine ngasabonakala ukuthi ngiyindoda. Iyona lento ekhoza ukuthi indoda besiba nenhliziyo encane. Lo myalezo siwuthumela kuona nabantu besifazane ukuthi asibe munye njengoba sibambisene. Nami uma nginenkinga ayazi inkinga yami, nami mayinenkinga ngiyazi inkinga yakhe. Bese sikhuza ke labantu besilisa abashaya abantu besifazane kube akumukeleki lokho. Nokunawo ukurepa ingane ezincane nokuthandana nabantu abancane sibadala akukho right lo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu eThekwini. Umasipala waseMsinga uhambisana nomnyango wezemidlalo ubuciko namasiko umema umphakathi waseMsinga namaphethelo ukuthi ube ingxenye yemidlalo yomdabu okubalelwa kona umlabalaba, umagenda, inqathu kanye noweinduku. Le midlalo bibanjwe lenkundleni yezemidlalo ePomoroyi kanti ubuhlelo lokuhlanganisa intsha kanye nomphakathi wonkana nokuba bengakhohlwa imvelaphi yabo. Umasipala womsinga uhambisana nomnyango wezemidlalo, amaciko namasiko bamema umphakathi waseMsinga ukuba uzobe ingxenye yemidlalo yomdabu okubalelwa kiwo umlabalaba, amagenda, inqathu kanye nezinduku. Imeya lomasipala uDokotela Felinkosi Sikhakhane uthi inhloso ukuba bebuyise izinto abakhula ngazo. Silapha nje namhlanje ukuba sizojabulisa intsha yethu ngoba siyakholelwa kakhulu ukuthi inkunzi sematholeni. Amathole ayadinga ukunakelelwa kakhulu. Kodwa sikhathazekile futhi ukuthi lezi zinto esasikhule ngazo sizenza zizinhle zisifundisa ubuntu sehamba zashabalala manje asisekho kahle. Ingakho ke silokhu sibuyisa nje sesahlangana namakhansela wonke indawo zonke. Akusho ukuthi lokhu sikwenza nje kula eMsinga kuphela, khona yonke iprovince yakwethu. Ngakho ke namhlanje sikhethile ukuthi hayi ake sihlanganele ePomoroyi ke sidedele ke qhathane amawadi wonke lawa u21 alapha kithi eMsinga. Nje ubona ke nje inhloso enkulu ukuba sibuyise izinto ezinhle esakhula ngazo nesasifundiswa abazali bethu ezazingoni lutho nje kodwa zazisakha ukuba sihlale sicabanga, sihlale senza izinto ngendlela ehluzekile, singabi ngabantu abangakwazi ukwenza izinto ezinhle. Uqhube ngokuthi laba baphumelele bazomela umsinga emidlalweni ezobanjelwe eDandi lapho kuzinze khona umasipala wesifunda uMzinyathi. Laba nje abazophumelela labazowina bazomela ke umsinga bawumele ku district yaseMzinyathi kanye nalawa amanye omasipala ungaba indumeni inquthu nomvoti bese kuba wona kumsinga bese kutholakala inkunzi ke lapho ukuthi ubani lo ophumelele kakhulu noma imphi umasipala ophumelele kakhulu khona njalo phela ukutholwayo inkomelo yenkomishi nemali ziyaphuma futhi banikwe abenze kahle lo msebenzi esingawo namhlanje. Omunye wabaphumelele emidlalweni okushaya induku uthi lokhu kuyabalekelela ukuba bezivocavoce. Aya njama sayalokho sayivocavoca singazi ukuthi mhlawumbe uma ugula
mhlawumbe ungaveli lokugula okuningi yabo isho yabona lokho into esiyenzayo ngoba manje mawuhlele ekhaya mhlawumbe uhlele ekhaya awenzi lutho ugcina usongena enkingeni mhlawumbe ezithezi noma usongena mhlawumbe yeba kodwa lo mdlalo lo ngawuthanda eseqaleni ngasekhaya ukuthi nifika ngasekhaya wathi ngudlala wona ade cha ngizodlala ngoba vele isikhathi esiningi into ngiyazazi kodwa ngithanda ukuthi ngelinye ilanga ngimele iwadlamla ngasekhaya ngoba ngiyawuthanda lo mdlalo. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemsinga. Iqembu le-Economic Freedom Fighters EFF lithi kuningi kwenzile ukuzikhulisa kanye nokushintsha impilo yabantu kuyifundazwe kanye-ke naseNingizimu Afrika yonkana. Lokhu kuvele kwingxoxo ekhethekile nohlalo walo leli qembu KwaZulu-Natal uMongezi Ethwala njengoba kuqhubeka amalungiselelo okubungaza iminyaka eyishumi leli qembu lasungulwa kumcimbi ozokuba seGoli kwaNdonga ziyaduma ngasekupheleni kwale nyanga. Mr. Ethwala, siyabonga ngesikhathi sakho siyakubingelela endabeni zethu ze1KZNTV. Angibonge ithuba ngibingelele bonke ababukeli emakhaya KwaZulu-Natal namaphethela kuzona zonke igodi kwelikamthaniya isifundazwe. I-EFF imatasa ilungiselela usuku lokubungaza iminyaka eyishumi yasungula mhlambe njengobuholi be-EFF la esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba nobungaza lo 10 years nabakhona yiziphi lezi zinto enisiqatshayo ngazi kuthini senikwazile ukushintsha impilo zabantu kakhulukazi la eKZN? I-EFF iyayiqatsha kakhulu ekuthenini kule minyaka elishumi sibonakele silwa nobandlululo phecelezi i-racism esayibona esadlangile kakhulu esizweni sethu sakithi South Africa yonkana. I-EFF iyayiqhenya futhi ekuthenini kule minyaka elishumi ikwazile ukuthi hold accountable the executive and using also the chapter 9 institutions eqinisekiseni ukuthi in parliament labo abasemagunyeni siyabhekana kunye nabo ngqo uma ngabe beyisebenzisa imali zabakhokhi bentela ngendlela ekungasiyo. Nithi Economic Freedom Fighters la enithi khona ilola inkululeko yezomnotho kulo 10 years enambe ibanga elingakanani? The legislation you must at least have the majority in parliament ukushintsha legislation so that izovuna wonke umuntu black and white and all who live in South Africa. So we're still on the terrain ukuthi siqinisekise ukuthi siyawathola amavoti azokwazi ukuthi asinikeze 2/3 majority so that we are going to change the policies of this country. Eswabonayo ukuthi namanje awakaze wa-address ama-injustices of the past. We are still excluded economically due to the skin color, due to these political parties angekho decisive in ensuring ukuthi the policies of this country ayamvuna nomuntu omnyama ukuthi naye athi play an active role in the economy of this country. Okay. Nikhule kakhulu 2021 sibonile komasipala kukhula nesihlalo zamakhansela komasipala abahlukene kwaba khona futhi la enisebenzisana khona namanye kube khona bokuthi khona obasesikhundleni oqhamuka kuyona iEFF njengoba kuyimanje nini khona la eKZN ngokusebenzisana naye iANC. Khona into engifisa ukuyicheka njengamanje amaqembu amaningi asembidlangweni oqala imikhankaso okubheka okhethweni langonyaka ozayo. Ufuna ukucheka ukuthi njengoba nisebenzisana naye iANC phambilini benisebenzisana neIFP mangabe kuvela amaphutha asuke ethinta leyo nhlangano kulo masipala esikuphethe siyebone abantu ngokuphaulwa kwabo bethi mhlawumbe umasipala weANC neEFF kulo maphutha ekuthenini nani kungagcini senilahlekelwe ukwethemba ngenxa yamaphutha yenhlangano enisuke nisebenzisana nayo ngaleso sikhathi nizoyilungisa kanjani lezo zinto? We are just having a partnership yokusebenzisana with amanye amaqembu including the NFP in other areas including ABC has come on board ukusebenzisana nathi kwaNongoma siyazi ukuthi umeya simfakile umeya weNFP okwethu nokuyinhloso nqangi ukuthi sithathe
ama-services siwayise ebantwini. Abantu abasijaje ukusuka manje ukuya phambili bangasijaji ngamaphutha e-ANC, and wherever la sothola khona u-wrong owenziwa amanye amaqembu esigavunisha nawo angeke sithule, sizoku-expose ukungcola nokungalungile okwenziwa amaqembu esigavunisha nawo. Thwala kubonakala kukhona la kusasele khona igebe kakhulukazi makunama by election kakhulu la eKZN kakhulu. Kusalapha ekutheni nibonakale nivotelwa kancane basegcineni thola even 2%. Sisebenza kukho kakhulu lokho njenge-organization ekuthenini sikulungise. Asibatholi kuphela 2%, Danauza so sawuthola u-14%, eMtubatuba sawuthola u-12%, la eMdoni sashoda ngamavoti mhlambe angazotha u50 ukuthi silwini ward. Zikhona indawo la esenza kahle khona uma ngabe siparticipate kuma by elections. Yebo zikhona futhi neindawo la esiya singenzi kahle khona, kepha uzokwazi ukuthi nathi njenge organization kumele ukuthi siyokhanda ama structures as solid on the ground, abantu bekwazi ukuthi basethembe even before besinikeze ivoti, kodwa abantu basibone emphakathini kungabe ukuthi sifika kuphela uma ngabe sesizofuna ivoti. Siyabonga baba ngesikhathi sakho. Angibonge kakhulu. Umhla ka-29 usufikile namenywa nonke KwaZulu Natal namaphethelo. Sikube idili si celebrate our 10 years of unbroken struggle okulwisana nezinto ezithize ezingezi kahle ezweni lakithi, ukulwisana nohulumeni ongaphethe kahle abantu baseningizimu Afrika. Mongezi Thwala ongosihlalo we-EFF esifundazweni kwaZulu Natal besikade sikhulumisana naye sibheka nje izinto ezahlukene njengoba bebungaza iminyaka e10 leli qembu lasungulwa. Ngutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV uchannel 261 ngiseThekwini. Ake sithi shelele iToreni nebesilo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi zihamba phambili namuhla. Isilo Kweyokuvikelwa kwabesifazane nezingane owasemsinga uqhuquzela imidlalo yesintu kanti le-EFF lihlelela umgubho. Umnyango wezamanzi kanye nokuthuthwa kwendle kuleli usuhlela ukushintsha ibhodi lamanzi umvoti irrigation board ebeliphethwe ngabamhlophe kanye nomnyango wezolimo liyeke kwi-Water User Association. Lokho bakwenza ngenhloso ukuthi umphakathi wasemvoti usizakale njengoba indawo yasemvoti ibhekene nenkinga enkulu yokwentuleka kwamanzi. Umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli usuhlela ukushintsha ibhodi lamanzi imvoti irrigation board ebeliphethwe abamhlophe kanye nomnyango wezolimo iye ku-Water User Association. Uthabo Mzimela uthi isizathu sokushintsha ingoba leli bhodi belisebenza ngomthetho omdala. Njengoba kade sihlangene namhlanje lana besizoshintsha ibhodi elidala isithi irrigation board sizoyiguqula ukuthi ibe i-Water User Association. Isizathu saloko ukuthi leli bhodi leli kade lisebenza ngomthetho omdala. Lo mthetho omdala lo kade unqinda abantu kakhulukazi abantu abamnyama amandla ukuthi bangakwazi ukuthi basondele kulona ngoba kade liphethwe abelungu kuphela abantu abamhlophe kuphela futhi liphethwe isector yodwa kuphela kwi-agriculture kuphela. So ngokushintsha nje kwezinto lokuguqula uhulumeni eshintshe efika uhulumeni kwase kuyabonakala ukuthi lamanzi lawa awethu sonke futhi baningi abantu abawasebenzisa, so fanele kube khona bonke abantu abazohlanganyela kulamanzi lawa ukuze kube khona indlela yokuthi aphatheke ngendlela okuyona yona. Uqhube ngokuthi lokhu kuzowulekelela umphakathi wasemvoti njengoba kuzobe kuneminyango yonke engabalekelela. Izosiza kakhulukazi labantu abachelelayo kakhulukazi nabantu abasebenzisa amanzi. Izobasiza ngokuthi bazokwazi ukuthi babe ne-access ukuthi babone ama-department ka-government akhona ngoba njengoba lukhona nje luhlelo livalwa abantu abaningi. Kunomondi, kunosaphi, kunomasipala, kuno-agriculture, no-water and sanitation, kunabo bonke nje abantu. So uma ngabe bona abantu bomphakathi bezoba ingxenye yalo noma be-represented bazokwazi ukuthi bathole ukuthi basizakale ngenxa ukuthi azobe khona ama-department lawa aqondene nezidingo zabo. Kanti omunye wosomabhizinisi ngaphansi komnyango wezolimo uMary Mason useveza ukuthi lokhu kuyinto enhle ukuthi kwenzeke. It's a start. It's a transformation from the old irrigation board into what is now required by the Department of Water and Sanitation, which is a Water User Association. And so the change is that we coming from the old Water Act to the new Water Act, and yeah, it was lovely to see
such a great turnout. It was nice to see the municipal representatives. We had the mayor, the deputy mayor, speaker, we had traditional leaders. It was a lovely turnout. Kanti umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle uveza ukuthi i-association izoqala ukusebenza uma sebethola izimpendulo kungqongqoshe. Izoqala uku-operate as soon as mangabe isi-approve minister ngoba kade sino 30 days sino 30 days ukuthi sikwazi ukuthi siyilungise ngoba kade vele uhlelo kade laqala lo. Khona manjalo imeya uMasipala uMvoti iveza ukuthi banentshisekelo ngalolu daba. Uphilani Mavundla uthi uma bengenelela njengomkhandlu kulolu hlelo bazokwazi ukuphakela umphakathi ngamanzi. Sinentshisekelo kulolu daba ngoba eMvoti thina asinawo amanzi. Ngakho sibothi njengomkhandlu uma singenelela seba ingxenye lento sizokwazi ukuthi sithole izindlela zokuphakela umphakathi wakithi amanzi ngale uthi silokho sincenga kufezeka iphupho ke besilokho silisho ukuthi cha ngoba kahle hle kwi-district yomzinyathi aswathola amanzi fasibheke kwenye indawo ngakho ke njengomkhandlu salisupporta lolu daba sizohlalisa futhi umkhandlu sisithathe isinqumo esiphusile sokuthi silisupport. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobe Kadladla ngisemvoti. Ukhombise elikhulu isasasa umjaho wamahashwa kulonyaka ohlelo ngumasipala wesifunda iKingcetshwa emabhanoyini empangeni kwamagenqa enyakatho nelekamthaniya. Lo mjaho ubuethanyelwe ngabantu abavele enhlakeni ezahlukene zomphakathi songokwesibili kuba khona njengoba waqala ngonyaka owedlule. Ngokusho kwemeya kamasipala wesifunda iKingcetshwa uThamsanqa Ntuli, lo mjaho uhlomulise nosomabhizinisi bendawo kusukela kwabezokuthutha, abahwebi kanye nabezindawo zokulala. Bekukuhle kudelile emjahweni wamahasha obuhlelo umasipala wesifunda iKingcetshwayo njengoba bekunemviliyelo eyehlukene enkundleni yezemidlalo i-Field empangeni. Imeya lo masipala uThami Ntuli uthi ke nakuba indaba okwenzelwe kuyo lo mjaho kungafinyeleleki kalula kuyo kodwa ke limjabulise kakhulu isasasa elibonakala kulo mjaho wakulonyaka. Ngimangalile mangifika la ngibona abantu ngoba le ndawo iceze kakhulu e-Field kakhulukazi kanti ngiqala izolo nje umangala ngoba nayo uMiss and Mr Kingcetshwa no fashion show last year. Kodwa abantu abe-attendile angikholwa babefikile kwinkulungwane. But izolo I think abantu were more than 5,000 abebegcwele laphana e-Umisuzulu. Ngoba laphana eBhekuzulu Hall bekugcwele phama. Kugcwele phezulu kugcwele phansi. Lokho khombisa isasasa nalapha mangibuka abantu abakhona ukuthi kuyindawo okungafinyeleleki kalula kuyona kodwa uyabona ukuthi abantu abakhona kulonyaka impela bayanda kakhulu isibalo sakhona. Umanager lo usibuya nje ubengixoxela ukuthi amathiketi awu 25,000 amahala asephelile, 25,000 asephelile. Kodwa kusenabantu abasafuna amathiketi namanje. Okusho ukuthi singasibone more than 30,000 abantu abazobe khona kulonyaka. Lokho kukhombisa ukuthi ke liyathuthuka izinga. Libe lithuthuka nanemkomelo ngoba ngonyaka odlule intokazi athi wina nje izolo ihambe nemoto. Imoto ethi mo. Imeya ithi ke lo mjaho uvula amaningi amathuba kosomabhizinisi baseKingcetshwayo. Okuhle ngalokho kwenzakalayo ukuthi abantu baseKingcetshwayo bayazuza ngoba nje bangikhuluma nje ungaba uya kuma BNB ungabe uya emahotela abantu babhukhile balele khona ebashiya imali yabo inqwaba ukukhuluma nge-transport industry ngoba abantu abo 25,000 akubona bonke abantu abanemoto abanye bayagibela imoto bayazuza ungakhuluma ngezitolo nje bebahle kangaka bonke abantu obabonayo la babuye emasaluni babuye izitolo bawugqoka bawuthenga ukugqoka babuya masebelambile bazohamba bayofuna ukudla konke lokho kushiya umnotho wakithi eKingcetshwayo umuhle kakhulukazi omama nobaba abadayisa emgwaqeni. Lo mjaho ube nguwehlukile kulowo obukhona ngonyaka odlule njengoba ke sibona umncintiswano wabesifazane lapho bebeqhudelana khona bodwa kuwo lo mjaho. Lowo kudla umhlanganiso kwabesifazane nokubonga Gamede odabuka eMondlo uthi ke uyafisa ukubona sanda isibalo sabesifazane kulomncintiswano. Lento ngoba ngiyenza ngothando ngicabanga ukuthi ingakho kwenzakala kanje. Ngathi nje ngiyabonga kakhulu ukuthi ngwina ama race elandelana into engajwayelekile even ngisho abafaneni akwenzeka kwina ama race elandelana. Ngathi nje ngaso sonke isikhathi umuntu uvumelekile ukuthi azogibela nami ngiyabathanda ozakwethu abazongilekelela ngingalokho ngaba unumber 1 njalo. Kodwa kube khona nami engikhompyutha nabo ukhombisa ukuthi amantombazane izinga lakhona liyathuthuka. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni empangeni. Ake siphinde sithi Ihlelela izitolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze-1KZNTV nazo kwizona ezihamba phambili.
Isilo Kweyokuvikelwa kwabesifazane nezingane owasemsinga uqhuqhuzela imidlalo yesintu kanti le-EFF lihlelela umgubho. Ake sibheke ezimakethe. Iranda ngileli ngu-R17.88 kuyidola laseMelika libe ngu-R23.05 kupondo waseBrithani libe ngu-R19.92 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,971.95 ounce kuthi intengo kawelo ongahluziwe ube ngu-$79.64 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Angasavembuki kwiqembu langakubo eLimpopo iphulukwane sithu umdlalo osanda nakudedelwa iqembu leKaizer Chiefs uEric Mlomwanda uMatoho. Lo mdlalo bekade eqeqesha neqembu leSuperSport United ngenhloso yokuzama kenhlanhla kulona kepha kubuka sengathi leli qembu kaligculisekanga ngelikubone kuyena lakhetha ungasamsayinisi. Kumanje iqembu lephulukwane sithu kubika ukuthi kalikhuluma indaba ukuthi lisamfuna ukuthi lizomhlola kepha likhulume ukuthi lifuna kumsayinisa njengoba lesemkhankasweni ukuziqinisa kwazise sisanda nakubuya ehlathini njengoba selikhuphukele kwisigaba se-DStv Premiership. Ake sibhekene nasisimo sezulu esingalindeleke. Iyanini abakaqambu lenkomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangane ziyaguqa bese iphaka namuhla ngokulamuhla ngothi nethimba lonke le indaba sithi khulu.